sahlukana naye kahle kahle. Ekuhlukaneni kwethu ke ngase ngithi ngiyazama ukuthi ngithola omunye umuntu. So akubange nje kusahamba kahle kwasho ukuthi ke ubesethwele ngami. Njengoba nje kumanje angisenaso isibeletho noma ngithi ngiyazama ukuthandana nomunye umuntu abasangizwa nje kahle. Bathi abangizwa kuningi nje bayabala ngoba ngeke ngazama abantu abawu2 emva kwakhe ubhuti esengizwene naye. So nje nginama complications nje amaningi. And then njengomuntu wesifazane Laba kashana kwamenza yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhapha ekhanda enhla nasezansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabengelela ke le Black Life TV sizela nje egameni lohlelo olubizwa ukuthi izimpande zama-Afrika. Kuyimpande zama-Afrika ke kuningi ukukhuluma, kuningi ukusho, kuningi ukungabaza, kuningi ukubabaza. Ey'ntweni zonke ke sikhuluma ngazo sifuna iy'tori zabantu ngqo ukuthi yini le akayibona emgilayo ephathelene nesithwala, ephathelene nomuthi, ephathelene nabantu ababonile bethwele. Gama lami Chaka Ngwakaloqa singene straight ohlelweni sizwe ukuthi sihambe lisethu sosuku. Size nasiphi isikhathi? Sisi, sabona. Sabona bhuti njani? Inkhona njani? Siyaphila. Ngane yakwethu. Ubani lo? Uzinhlo kaNgcobo. Ngane, wakhuluma isiZulu nje wasithi kodwa ngithi sisegoli. Kwenzakala? Angithi kuthunya walinampumulo. Nami ngiyithole sengila eGoli ngenxa yezimo ezithize. Udabukaphi vele ke? Ngidabuka eMpangeni. Hawu mkhaya. Yebo. Mwebona. Wasempangeni. Yebo. Wezala nje eGoli uzosebenza. Ngizosebenza. So ekhaya i-background yakho from ekhaya okhula, amabanga okufunda nani. Just ukuthi sibone ukuthi isizathu sekubeka enkingeni okuyona today kusuka. Okay. Ekhaya ke sikhule nje sidonsa kanzima. Uma yethu uyazama wasifundisa. Saphela ngaphela kwa-matric ke angibangi ngisakwazi ukuqhubeka ke. Kwasho ukuthi ke uyazi ukuthi manikhula mhlawumbe ngamantombazane kwesikhathi ne-advisor ukuthi hey hamba ozama kephi ugcina usungena lapha engangenwa khona. Yebo njengoba kuze kufikelana nje namhlanje ngafika ngumuntu ukuthi nga-advisor umngane ukuthi hayi zama into ekanje kanti izogcina ke igcina sengimoshela nje impilo. Okay. Mhlawumbe lethatha step by step ukuthi ngesikhathi usuka ekhaya uze eGoli. Inhloso yakho yayini? Yini oyifuna kahle engqondweni yakho? Awufuna ukubona umndeni wakho usuka kuphi uya kuphi? Sengizwile ukuthi naningahambi kahle. Yebo. But inhloso nje usuka nje. Before kube inkinga le. Okay. Njengoba sesikhula kanzima nje ngasuka ngumuntu ukuthi ngizozama amatoha, ngifuna ukusiza, ngifuna ukulekelela kuma. Njengoba wayedonsa kanzima eyedwa. So ngathi nje mangiqeda isikole ngaba ukuthi ngizosebenza la eGoli. Kanti ke umuntu wayengayelele wayengangiyalanga kahle ukuthi ke sizosebenza umsebenzi muni. Yebo. Wathi ufika nje wona usaba senkingeni. Ngafika nje hayi kwasho ukuthi phela vele ngiphumela nasemakhaya ke so nje kwabanzima kumina njoba nje kwabamnyama njoba sekunjena ke njoba sesifika lana namhlanje. Nibangaki lapha ekhaya? Sibathathu. Okay, ngosingakwana. Ngosithathu yimi nomncane. Okay. Sithathu sibeke mfowethu ukuthi usufikile la usuyithola ususenkingeni awutshelwanga ngenkinga. Uqalephi uze kufike inkinga? Okay, njengoba ngisho ke kunomngane wami ke wangifakela umuntu. Maye ngifakela umuntu ke akangichazelanga ukuthi umuntu lo umuntu othwele. Ukufakela like i-boyfriend? Yes, u-boyfriend. Ungifakela as i-boyfriend wathi hayi mngani nangumuntu uzothi njengoba usacinga amatoha ububambile ngapha uncenga. So nami njengoba impilo binzima vele ngase ngiyangena kanti angazi ukuthi ngene weni nje ufika kwami vele nje angitohozanga nje ngoba ukuthi nje ngiyowela nje emgodini nje kahle omnyama nje njengoba sengidinga usizo nje. Imali sisi make me understand ngoba ngifuna ukuthi kulezi zinto kanje wonke umuntu asichaze so that ngoba inhloso ngqanga ukuthi umuntu olapha ekhaya mhlawumbe uyimisela baseThekwini ufuna ukuze eGoli ukuthi abe wash as usho ukuthi usuke wena uyokwenza okunye uyafika wenza isokunye ukuthi iziphi izinto eziyingozi ayibhekayo nanokuthi ke ake sithole ukuthi I don't think lo muntu awaphakelwa yena wathi efika bekhombisa izimpawu zokuba inkinga. Cha
mhlawumbe ngithatha ungibeke emjolweni wakho oqala nanokuthi usuqala ukuba nezinkinga yiziphi lezo inkinga nokuthi wathi nomngane wakho masumtshela sekunenkinga ke entweni owangiphasela yona. Oh okay ke. Hayi masaqala ke angizothi umjolo phela ngoba ngangithi vele siyathandana. Kanti umuntu uyazi ukuthi ulele phekwani. Hayi masaqala bekukuhle ngangokuthi nasekhaya bengikwazi ukuthi ngibafakele okuncane ayengipha khona. Sathandana nje kwakuhle. Kwathi ke isikhathi masihamba ngayibona ukuthi no senginenkinga sahlukana naye kahle. Ekuhlukaneni kwethu ke ngase ngithi ngiyazama ukuthi ngithola omunye umuntu. So akubange nje kusahamba kahle kwasho ukuthi ke ubesethwele ngami. Njoba nje kumanje angisenaso isibeletho noma ngithi ngiyazama ukuthandana nomunye umuntu abasangizwa nje kahle. Bathi abangizwa kuningi nje bayabala ngoba ngeke ngazama abantu abawu2 emva kwakhe ubhuti esengizwene naye. So nje nginama complications nje amaningi. And then njengomuntu wesifazane. So nje ngizothi mangathi ngiyam-advise omunye umuntu ukuthi naye mhlambe utshelwa umuntu ukuthi kunomsebenzi noma ukuthi aqale athole wonke ama-facts kuqala ngoba lesimo engisona njengamanje akusekho nomuntu okwazi ukuthi ahlale phambi kwami senginanephunga nje kuningi akusahlaleki noma ngihamba mele mhlawumbe ngisebenzise private transport okuwukuthi angikhona ukuthi ngiwa-afford ngenxa ukuthi angitohozi. So nje nami impilo yami nje it's messed up nje kuningi nje kuhlangahlangene kunini. So nje ngizom-advise umuntu ukuthi makuwukuthi ikhonto oyizwayo uthola ama-facts kuqala before because akuhambi kahle ngempela. Hayi ziyabuya ngempela. So sengisele ngedwa nalo muntu wayengirecruitile ukuthi wayengihlanganise nalo muntu lo akasekho akasatholakala ucingweni akukho nje la ngimthola khona washintsha inamba wa-deactivate wonke ama-social media platforms akhe. So nje angitakuleki kule nkinga engiyona njengamanje. Kanti lo muntu wayekufaka kulento wakwahlanganana ephi naye umuntu omazalwa ekhaya noma umficela eGoli? Umuntu engamficela eGoli ngafikela kuyena. Wakususa from ekhaya. Yes, uyena wathi ayisuka ngapha khona okuvelayo. Nihlangana apha na social media? Sahlangana ku-social media, sahlangana ku-Facebook kahle nalo sisi kanti umsebenzi wakhe kawujwayele vele kuthiwa usebenza kanjalo. Sengizwa nje nakhona sesingasatholani nje nasocingweni nakephi. Sengizwa nje sekulate ukuthi hayi uwenza nje into yakhe vele le. Uthi mayiseqedile ngawo ungabisamthola nasocingweni ngoba phela ngangamcabangi nokuthi ngizomfonela ngithini kuye ngoba angithi kwakhamba kahle yonke into iyinhle ngase ngilibala uye kanti angazi ukuthi ngiyeweni. So manje mhlambe awungibeke nje stars understand ngoba mina ngumuntu wesilisa kunokuthi mhlambe ngizwe izinto kuthiwa mayithi umuntu wesifazane noma ngimuzwa ukhuluma ngezinto ezithinta ikamera ukhuluma ngento ukuthi akamuzwa kahle emoyeni abana connection between each other. Wena uthi abantu ohlangana nabo manje bathi abasakuza like what? Bathi abangizwa kakhulukazi enkonzweni yasekamereni nanokuthi abanye bayasho bathi nginesithunzi bayangisaba abanye nje kuningi nje kakuziningi into engisele nazo. So nje ayisekho i-relationship engathi ngiyayiqala ibe stable wonke nje aba nama complications. Uphi yena ubhuti lo? Angisamtholi naye ocingweni. Lutho nje. Labasatholakala nje bonke nosisi. Angisatholi indawo. Ubani ukuthi uthole ngesibeletho waze kanjani? Okay ngathi mase sesizohlukana futhi ngeke ngisho ukuthi mase sizohlukana ngasho ukuthi uma esezobaleka kwase sekunama signs vele ukuthi ikhona into wrong because sathi masiqala yonke into beyi right bekuflow nje yonke into but isikhathi mase sesihamba ngathola ukuthi ungenze uthwele ngesibeletho sami. Ish manje kuyona yonke lento khona mhlambe la ke waya khona uyothola usizo uma ufika khona bayakusiza noma abakusizi kwenzakalani ekhaya babikela kodwa inkinga ofika bhekana nayo eGoli since nawe wethembile phela uzeGoli ukuthi khona ozokuthola ubasiza? Ngibabikela ekhaya yize nje kwakunzima ukuthi ngibatshele ukuthi nginenkinga yokuthi ngoba phela mina ngaqamba amanga ekhaya ngathi ngiyasebenza. So kuye kwaba a bit challenging for me ukuthi ngibatshele ukuthi ngikanje up until uma eze ngapha eGoli ezongibona. So njoba bengichazile ukuthi sengiwumuntu onanephunga so bayezwa so I had ukuthi ngikhulume iqiniso ngimtshela mama ukuthi hey mama nginenkinga okuwukuthi nokuthi ngenza kanje ukuze uma engithathe engise emntwini ohlolayo wasiyasitshela ukuthi
kuwukuthi nokuthi kumele ngenze so but unfortunately konke lokho angitshela ukuthi ngikwenze akungisebenzelanga. Saphinde sasuka futhi saya kwenye indawo umthandazi na umthandazi waphinde wahluleka ngazi kuze ngifike la ekhaya ngize ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngizothi mangifika la ekhaya ngizolithola mhlawumbe usizo khona umuntu mhlawumbe owabhekana nenkinga le ngingabhekana nayo. So kuwena ake ngibuze nje umntwana obusunayo vele? Yebo umntwana nginayo oyedwa. Shuthi empilweni yakho nje yonke usuzoba nomntwana oyedwa? Yebo noma ngathiwa ngiyashada mhlawumbe kuba ngiba right ngiyaphola ngiyakhona ongipholisayo mhlawumbe noma inyanga noma umthandazi akushuthi noma ngashada nje ingane angeke ngisaphinde ngibe nayo. Ngoba into ekhona la babukeli beBlack Life nabalandeli bohlelo impande zama-Afrika ukuthi akusiyona yonke into izwa ngomuntu oyibiza ngokuthi umngane eyiqiniso nengakusiza ekutheni uye phambili. Kwesinye isikhathi kunezinto ofanele uyifundisise kahle uma uyithola kubantu ababizwa ngabangane ngoba lento yabangane ihlukene kabili. Khona umngane oze ngesihle, khona umngane oze ngesibi. Usisi-ke waba nebhadi waqondana nomngane oze ngentembi. Oyiqaphela-ke into eza kalula ize free. It's rather uhlale ekhaya udle imbuya ngothi akunokuthi uhambe ube sesimeni esifana nosisiliswa egoli njengoba sikhuluma nje already baningi abantu bayabhala bayasho ukuthi inkinga zabo from ekhaya ngase ecofa imvaba ngabe seLimpopo ngabe ise Cape Town ngabe ise KZN bafike egoli zaqala inkinga through lento yokuthwala. Ngiyathanda uthandi kukhona abantu abasebenzisa umuthi budedengu bawenze ugcina ubulala impilo zabantu i-destroy. Nangosisi ufakazi walokho njengoba ela egoli. So endabeni ke yesinyama nokusabiseka nani uphila ngani because uyachaza ukuthi njengamanje kufanele ubharishe if uye endaweni kwanathi sikuthole ngo-Uber. Yebo. So njengoba kufanele ubharishe uma uye endaweni wenza kanjani ukuze ube naleyo mali because akasekho phela udede? Ngiye ngisizo uma bakithi akasebenzi kodwa uyalima so uthi mayelimile wadayisa lokho ke akudayisayo angiphi imadlana leyo ayitholayo bese ngiyakwazi ukuthi ngifinyelele lapho engifuna ukuya khona ke. Uma usekhaya sizawona segoli. Uma uwehlile njoba bese bekunezikhathi zokuthi kumele ngiye ekhaya sengilokho ngishona ngapha waze kushuthi angazi noma ngizothi usensile noma ngizothi wenze njani wazi wayifikela yena nangempela wathi mayifika wabona ukuthi no nginenkinga wayizwela yena ukuthi nginenkinga ngase ngiyachaza ke indaba yami ukuthi mabe ngingasebenzi bekuwukuthi nokuthi ngamtshela nje iqiniso ngesizathu ukuthi bengifuna ukuthi ngisizakale ngifane nabanye abantu nami. Kodwa ke ezumuntu esifazane ukhuluma nabanye abantu besifazane uyabona ubungozi bokutrophasela umuntu ongekho enhlizweni? Ngibonile kakhulu and angeke ngithanda ukuthi kube khona futhi mhlambe omunye umuntu wesifazane oba kulesi simo engusona ngoba akumnandanga akukuhlanga ayikho nje into enhle lento kufana nokuthi impilo yakho isuke nje isiphelile kahle ngoba kumele uavoid ukuba sebantwini abaningi akukho lapho ozoya khona nje usuke umoshakalelwe impilo kahle and ke kakhulu bathanda ikakhulukazi labantu abasemakhaya kakhulu they take advantage kakhulu because bayazi ukuthi si desperate we gonna take nje nanoma ngabe yini le evelayo. So nje I would advise abantu ukuthi umuntu makuwukuthi khona akuzwayo kube ukuthi into esolid because lesimo lesi asemnandanga ngangokuthi nengane yami angisahlali nayo isikhathi eside because angazi noma mhlambe ingatheleleka noma uyayizwisisa because njoba sasiye kumthandazo ushilo athi dangerous kakhulu lento le ekumina. So nje most of the time ngihlala ngedwa angisaphumi angikwazi kumaketha angikwazi ukwenza lutho nje I'm stuck nje yangi imile impilo kahle imile nje kwangempela futhi. Ngaza kwethu kokunye ke mangabe sikhuluma nabantu la ngihlishwa abantu besebengifonela bethi ngamsiza mina lo sisi cha enganza ukuthi this time around yithina sizochecka ama comment sibone ukuthi lo muntu eqinisa ngale yithi sizofonela wena masiza ukuthi ungamsiza kwi comment ngathi ungamsiza ushiya inamba sikufonele thina sizokuchecka down sikuthola so that mangabe uyeqili umuntu nje ufuna ukuganga abantu njengalabo ade beganga abantu ku season 1 sizonibamba sinibuye nani niphila sizonibeka la senibeke balazwe thina because ifile khona sinamagama labantu abahlupha abantu just that asikho emgangathweni wokuthi sihlambalaza abantu kodwa amagama eno sinawo
So okubalulekile ukuthi mawubona abosisaba kanje beze la nobhuti abazange kuzoba into yokudlala wena yeza ngoba unosizo ngempela sizotracker down sithole kuma comment ukuthi kwenzakalani ushiye nenamba yakho sekufonele siza ukuthi ungamsiza ndlelani afike nathi siqhu kuwena angafiki yedwa so that sizokwazi ukuthola ubuqiniso ba yonke into okhuluma ngayo lezi ke impande zama-Africa King Sichaka lo ngokaloqa nisale kahle. Is there Black Life TV?